Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela abazalwane bonke, abefundisi, obaba, omama, insizwa, intombi, Sunday school, umphathi wohlelo, Dumisi, cameraman, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Hayi, ngathi abantu abakaze bezwe ukubingelela ukhamera. Ukhameraman yena ungeshwa ngoba noma kuvele izithombe namavidiyo akaveli isikhathi esikhulu. Akubalekile ukuthi simbone ukhameraman. Uyacala ushasha ngale ngemva kwekhamera. Kodwa-ke naye ngibingelela, asinaye-ke umshayi wobhuku la ekhaya okwamanje, kodwa-ke siyethemba ukuthi sizomthola ngokuhamba kwesikhathi. Ngizothi-ke angibonge-ke kakhulu ngohlelo seluqhubekile. Ngibonge nobaba umfundisi uShelembe ukuthi asamukelele kahle abazalwane abafikile namhlanje. Bese ushilo-ke ukuthi asisho ukuthi basivakashele, kodwa-ke sibonga ukuthi bakhona, ukuthi kuzohamba kambe kanjani-ke uNkulunkulu waziyo kuphakathi kwabo noNkulunkulu. Thina konke-ke lokho sizokushiyela enkosini, ukwethu nje ukubonga, sidumisa uNkulunkulu ngendlela asebenza ngayo, ngoba lo msebenzi ungowakhe. Thina nje sidinga ukuthi sisebenze kanye naye, ngoba emhlabeni udinga umzimba azosebenza ngawo. Bese thina kufanele-ke le mzimba si-availe ukuthi akwazi ukuthi ayisebenzise. Namhlanje-ke ngifisa ukuthi sivule incwadi kaDuteronomy, ngithi incwadi yesine eyabhalwa nguMose. uDuteronomy sahluko 8 siqale ku-1 siqale kulokho ku-verse 1 kuya ku-verse 3. Enye incwadi lezi ezabhalwa nguMose. Ngikholwa ukuthi uNkulunkulu wamambulela ngandlela thize, wazi wamambulela nokuthi mhla uzalwa wena indaba yakho yahamba kanje. Wayeseyayibhala leyo ndaba. Siyayazi-ke indaba kaMose ukuthi yahamba kanjani, futhi sengathi sizoyithinta kakhulu-ke namhlanje indaba kaMose. Isihloko sakhona-ke ngesizulu kuthiwa izenzo ezinhle zikaNkulunkulu ku-Israyeli ehlanye, bese kuthiwa isixwayiso ngokuziqhenya nangokungamesabi uNkulunkulu. Kodwa-ke indaba esizogxila kakhulu kuyona indaba yehlane. Ngijabule-ke ngoba nabafakazile namhlanje bayifakazelile le ndaba ethinta ihlane. Mhlawumbe singakafundi ngizocela sivala amehlo sikhulekele izwi. Baba, nali izwi lakho, yilo leluzwi Nkosi owadala ngalo izulu nomhlaba. Yilo leluzwi Nkosi othe ngaphandle kwalo akuvelanga lutho. Uthe ekuqaleni ulizwi wayekhona, ekuNkulunkulu eNkulunkulu, zonke izinto zivele ngaye. uNkulunkulu othi namandla, ngiyacela ngizwi lakho njengamanje uveze ukuphila okungunaphakade. uNkulunkulu siyacela ukuthi ukhulume ngezwi lakho kulona lo phakathi kwethu ngamunye ngamunye, azwe Nkosi umthinta, umphilisa, ngoba amazwi akho ayaphilisa. Usho kanjalo uPetru ukuthi singasuka siyephi uma sisuka kuwe.
ngoba onke amazwi okuphila akuwe. Nkosi sesizolalela amazwi okuphila akuwe. Shilo Nkosi Jesu ukuthi nina seniphilisiwe ngamazwi engiwakhulume kini. Senihlanjululiwe. Siyacela ke Nkosi ukuthi usihlambulule ngamazwi aphuma emlonyeni wakho. Ngoba impela akusona sodwa isinkwa esimphilisa umuntu, kodwa umuntu uphila ngawo wonke amazwi aphuma emlonyeni wakho. Sizele ukuzophiliswa kule ndawo. Siyacela usiphilise ngamazwi akho. Usihlambulule. Ngegama elihle leNkosi yethu Jesu Kristu umsindisi wethu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Lapha ke kufundeka kanjena kuthiwa yonke imiyalo engikuyala ngayo namuhla niyakuyigcina niyenze ukuba niphile, nande ningene ukulidla izwe uJehova alifungela oyihlo. Weyikhumbula yonke indlela uJehova uNkulunkulu wakho akuholile ngayo le minyaka engama-45 ukuba akuthobise, akuvivile, azi okusenhlizweni yakho uma ubuya kuyigcina imiyalo yakhe noma qha. Verse 3. Wakuthobisa-ke, wakulambisa, wakupha ukuba udle imana obungalazi, bebengalazi futhi oyihlo, ukuba akwazise ukuthi umuntu akaphili ngesinkwa sodwa, kepha ngakho konke okuphuma emlonyeni kaJehova, yikho umuntu aphila ngakho. Inkosi ibusise ukufunda kwezwi layo. Amen. La esifunda khona-ke bekukhuluma uMose ekhuluma ngesizwe sakwa-Israyeli. Isizwe sakwa-Israyeli ke siyakhumbula ukuthi njengoba sesizwile saphuma eGibhithe, uNkulunkulu wenza ngabomu ukuthi indlela yomntwana wakhe ingabi lula. Kusukela ku-Abrahama emkhethile, wambizela ezweni lesethembisa eKhenani. Wafika u-Abrahama eKhenani. Uthe sefikile u-Abrahama eKhenani, yafika indlala. Kulo lelizwe abizwe nguNkulunkulu ebizelwa kulona, lelizwe esizwe ukuthi lichichima uju lwezinyosi nobisi, kwase kufika indlala. Indlala yase imenza ukuthi azithole eseseGibhithe. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu wayemthobisa la u-Abrahama, nanokuthi angatholi abantwana iminyaka emide noma eminingi. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu wayemthobisa ukuze angaphakame emehlweni akhe azibone ngcono, ngoba uNkulunkulu umelene nabaziqhenyayo. Ngoba uSathane isono sokuqala sangena ngokuyiqhenya, eyiqhenya uSathane. Ngikholwa ukuthi-ke yikho uNkulunkulu abantwana bakhe ebavivinya, ebadlulisa ekuthenini mabathobe. Nengane yakho Isaka yadlula kukho lokho, yazithola isisezweni lamaFilisti, kuseyindlala njalo, ithotshiswa, yafika ezweni ekungesilona izwe eyayithenjiswe uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu ngikholwa ukuthi befuna ukuthi makathobe. Inzalo ka-Abrahama noma yena uqobo lwakhe u-Israyeli noma uJakobe wazithola esehlane ngolunye usuku, ebakelekela umfowabo, eshiya umndeni wakhe, ehamba eyosebenza, esebenzela umkhwe wakhe noma umalume wakhe for 14 years ukuze agane omakoti bakhe, ethotshiswa nakuleyo ndawo, esendaweni ekungesiyona indawo yakubo le ayeyithenjisiwe.
uyise nomkhulu wakhe uAbraham. Inzalo yakhe uJakobe nayo yadlula eGibhithe uIsrayeli yathotshiswa khona ngoba uNkulunkulu uyathobisana baba isigqila. Uma uzobheka nje abantu abake basebenzela uNkulunkulu amadoda esesike sezwa ngawo ayikho neyodwa engiyaziyo engadlulanga ekuthotshisweni, ngoba nabo obabustekeni bengabelungu balale endlini ezazingena amagundane belele bephethe induku ukuze mangaba kungena inyoka ngemigodi yamagundane bazishaye lezo nyoka, baze kufike izinkukhu zomakhelwane zenza amaqanda ukuze bathole ukudla, bengenalutho bengeyilutho bethotshiswa uNkulunkulu, eze ekhulekela ukuthi uNkulunkulu akamphe ibhayisekile ukuze akwazi ukuyoshumayela. Obabubhengu behamba behluphekile kuze kufa ingane yakhe kodwa bekholwa, kodwa kwadinga ukuthi mabahambe bokhonza uNkulunkulu noma isimo sinjalo. Abantwana bakaNkulunkulu kakhulu ababizwe uNkulunkulu badlula ekuthotshisweni. uMose uthe ezelwe eGibhithe, ngicabanga ukuthi abaningi bayazi indaba, waba sebukhosini, wahlala ngaphansi kobukhosi baseGibhithe, ebe engumHebheru. Wagcinwa lapho, waqala uMose ngoba besazi ukuthi injongo yakhe yokuba khona emhlabeni bekufanele kukhululwe uIsrayeli ebugqileni baseGibhithe. Wazama ukwenza lokho engakathotshiswa, kwamhlula ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu ngoba ubengakathotshiswa. Wathi uyakwenza wase yabona ukuthi la ngingafa nokufa, ngcono ngibaleke, ngoba ubesenza umsebenzi awuthunywe uNkulunkulu kodwa isikhathi singakafiki. Isikhathi sakhe bekumele siqale ngokuthi kumele aqale ehlane, ahlale iminyaka, ahlale ekhweli lakhe, eluse izimvu zikayise. Cabanga ke thina madoda ngoba lepigogo liyasihlula sinjalo nje. Uhlale ekhweli lakho nale mali olobole umkakho ngayo noma lezi inkomo uzithole ngeholo olithole khona la ekhaya. Ubona uzokwazi kodwa lo mama kumhlonipha uma kunje. Kodwa wathotshiswa uMose. Kwayilapho ke uNkulunkulu eseqala imisebenzi sesethobile. Ngoba mhlawumbe wayezoyibona kuyena okhiphile okhulula uIsrayeli eGibhithe uma wayengaqalanga ngokuthotshiswa. Ngoba uNkulunkulu wayesazi ukuthi uSathane wayebekwe wabaphezulu, kodwa esikhundleni sokuthathobe waphakama. Mhlawumbe wabona uNkulunkulu ukuthi yilona lo engizomsebenzisa, kumele aqale lapha phansi, akhumbule ukuthi kunjani thoba. Thwake yonke imiyalo engikuyala ngayo namuhla niyakuyigcina niyenze ukuba niphile. Kusho ukuthi umuntu ongagcini imiyalo ayalwe ngayo nguNkulunkulu, yizwi likaNkulunkulu, angeke aphile lo muntu. Lamazwi ayekhulunywa nguMose ayevela kubaba uNkulunkulu, ayevela ezulwini, ayingaphumi kuyena uMose, kodwa ayiphuma kuNkulunkulu, ukuthi yonke lemiyalo engikuyala ngayo namhlanje woyigcina ukuze uphile. Ngamazwi la akhulunywa nguNkulunkulu kuAdamu, wathi ungadle emthini ophakathi nendawo, ngoba mhlazane udla khona uyakufa nokufa. Uthi uNkulunkulu la niyakuwagcina lamazwi enginiyala ngawo namhlanje
ukuba ningafi, okuwukuthi uma uyeka ukugcina amazwi uNkulunkulu akuyala ngawo namhlanje uzofa nokufa. Uthi-ke ukuba niphile nande ningene ukulidla izwe uJehova alifungela oyihlo. Thina-ke sinezwe lesethembiso, leli lizwe iselelesi esathi masithi Nkosi uzungikhumbule embusweni wakho. Inkosi uJesu yaphendula yathi, namuhla ngizoba nawe eparadise. Ngoba lesi selelesi savuma Inkosi uJesu, inkambo yethu mayihambe ivuma Inkosi uJesu. Simvume ngomlomo nangenkambo, singabi laba bantu abanesimo sokumesaba uNkulunkulu kodwa bebe bewaphika amandla kaNkulunkulu. Labo bantu abayivumi Inkosi uJesu. Labo bantu ngeke babe neNkosi uJesu eparadise. Manje sinye sesibili isizathu sokuthi siyilalele lemiyalo esiyelwa ngayo namhlanje. 1 ukuba siphile. 2 ukuba siye ezweni lesethembiso esilethenjiswe nguNkulunkulu. Encwadini yesambulo siyathola lelizwe ukuthi iJerusalema elisha. Yona le ndawo yethu ke le esithenjiswe yona. Kodwa uzoyithola indaba. Kuthiwa uJehova walifungela kuyihlo. Kodwa le ndawo leli lizwe kungenwa kulona ngokulalela. Kungenwa kulona ngokumethemba uNkulunkulu, ungawaphiki amandla kaNkulunkulu. Njengalezi inhlolo ezu10 zawaphika amandla kaNkulunkulu. Inkambo yabo yakhombisa ukuthi abamazi uNkulunkulu. Bathi mabebona ama-giant ngale Canaan, inzalo kaAnaki, bathi ngeke silidle leli lizwe, ngcono sibuyele eGibhithe. Mhlambe nawe ubhekene nama-giant owabona empilweni yakho, uthi uma ubheka ubona ukuthi hayi futhi mina ngeke ngikwazi ukuyihamba le ndlela. Lokho kuzokuvimba ukuthi ungangeni ezweni lesethembiso, ukungakholwa. Ngoba kwenzeka ukuthi umuntu emthokozise uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. Lezo zinto ukungena ezweni lesethembiso ungangangeni uma ungawalaleli amazwi aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Okwesibili ukuthi uzofa ngeke uphile. Esikhuleni sothi uyongena njengalezi inhlolo ezu10 nalaba bantu abakhonona be20 years and above bonke baphelele ehlane abafika ngezweni lesethembiso. Ngoba balalela inhloli ezazithunyiwe. Bonke laba bantu babethunywe nguMose, bethunywe ngokomyalo kaNkulunkulu. Okuwukuthi ngamanye amazwi babethunywe nguNkulunkulu ukuthi mabawuhlola leli lizwe leli. Kodwa labantu abathunywe uNkulunkulu abawu10 babo noma abaningi babo babuya bekhuluma umbiko ongathandeki kuNkulunkulu. Umbiko ophambene nentando kaNkulunkulu. Umbiko okhomba ukuthi abakholwa kodwa bebizwa ngabazalwane. Kunabefundisi abaningi namhlanje. Abaningi bathunyiwe uNkulunkulu bonke. Kodwa inkulumo ephuma emlonyeni wabo abantwana bakaNkulunkulu yababulala uma belalela lamazwi akhulunywa lababefundisi. Lezi inhlolo ezu10 zakhuluma amazwi abulalisa abantu abaningi baphelele ehlane. Kwaba uJoshua noCaleb abakhuluma amazwi enza ukuthi abantu yena uJoshua nemndeni yabo nabantu babo younger than 20 years bangene ezweni lesithembiso. Ngoba belalele abantu abakhuluma okuyintando kaNkulunkulu. uNkulunkulu waqamba inamanga. Akasiyeni umuntu ukuthi angaqamba amanga noma indodana yomuntu ukuthi angathembisa aqeda ngenzi.
njengoba ethena bayezweni lesethembiso ubeqinisile no matter what ukuthi inkinga abayibonayo ngamehlo abenyama bekungasho lokho ukuthi ngeke basaya ngoba lokho kuphume emlonyeni kaNkuluNkulu uNkulunkulu akabaqamba manga. Manje laba bantu babuya bezokwenza uNkulunkulu umqambi manga kanti uNkulunkulu akwaqamba manga. Leyo nto yabaxabanisa noNkulunkulu ngoba ukwenza uNkulunkulu umqambi manga kuzokuxabanisa noNkulunkulu. Ugcina ungasafinyelelanga la uNkulunkulu behlose ukuthi ifinyelela khona. Kuthiwa ke wayikhumbula yonke indlela uJehova uNkulunkulu wakho akuholile ngayo leminyaka engamashumi 45 ukuba akuthobise. Yabona ukuthi baze baholele ehlane nje isizathu salokho yini? Ukuthi uNkulunkulu ubebathobisa. Uqala ngokubathobisa engakabaphakamisi. Umntwana kaNkulunkulu indlela yakhe ihamba lapho. Sisimaneli njengoba uhlanganela lezi inkinga ozishoyo nje ufakazi. Indlela yomntwana kaNkulunkulu le. Uqaliswa lapha phansi. Uyathotshiswa umntwana kaNkulunkulu. Ngoba kufanele afe maqondana nesona umuntu mayefa njalo ushona phansi. Akwenzeki ukuthi umuntu afe eqeda atholakale lapha phezulu atholakale emile njengoba ngimile nje. Njengoba ngimile kusho ukuthi ngiyaphila. Uma ngathiwa ngiyafa ibalance yami izonyamalala ngizoshona phansi. Ngakho ibalance yomuntu ebenayo ngokwezinto zezwe uNkulunkulu uyayiqeda mase nginempilo yomzalwane. Uyanithobisa ahambe afinyelele lapho ethi ayikho into engayenza ngokwami. Ayikho into engiyizamile engingayizama ngaphumelela kule ndlela ngoba le ndlela akusiyona yakho sekuyika uNkulunkulu. La usuhamba khona manje usuholwa uNkulunkulu awusahambi ngendlela yakho. Awusahambi ngale ndlela obungathanda ukuhamba ngayo. Abakwa-Israel ngiyacabanga ukuthi bebenayo imap noma besazi ukuthi moya eKhanani uhamba kanjani. Kodwa mangabe sekufanele baholwe uNkulunkulu abahambanga ngaleyo ndlela. Abahambanga ngendlela elula. Bahamba ehlane baze bawuhamba endleleni la othi mawubheka khona umuntu hayibo. Uthi kodwa kuseUNkulunkulu lo. Kuba ulwandle nje lolu liphambi kwami. Uthi ngizohamba kanjani la? Emangithi ngiyabheka emuva nazi izitha. Nanzo-ke indaba. Yabona kuma sohlangana nalezo zinto lezo. Awusuhlangana noNkulunkulu. La othi umuntu uyibheka into ngamehlo enyama ngengqondo yakho uvela udide kuphela. Kukubize ukuthi ishone emadolweni phansi. Ngoba vele inhloso kaNkulunkulu ukuthi thoba uye phansi emadolweni. Uzivumele lezi zinto nje uNkulunkulu ezinzima kangaka uzuzibone wena ungazi ukuthi zinkulu kunamandla ami. Hayi kufuna phansi. Ngoba akavumeli izilingo ezingaphezulu kwamandla ethu. Ngoba noma sesifikile ikhathi sokulinga uyayivela izindlela yokuphunyuka. Awuyayiveza ngiyamazi mina uthembekile. Ukwenzile ke lokho ukuthi abathobise uthi ke akuthobise akuvivile azi okusenhlizweni yakho. Ngoba kukhona lento yabona njengoba uNkulunkulu esidale saba ngumfanekiso wakhe. Kunalezi zinto ezisenhlizweni yethu afuna ukuzazi. Mhlawumbe uSathane uziphakamisa nje kunalezi ngoba ubengakazi avivinywa leso sikhathi. Kube nalezi zinto mhlawumbe uNkulunkulu bengazazi ngoSathane bezikhona kuyena. Wasebona uNkulunkulu ukuthi umntwana wakhe fanele aqale amhlolisise. Abone lezi zinto ezisenhlizweni yakhe. Ukuthi lento ngibizele yona. Lento engifuna ayenze uzokwazi yini ukuthi ayenze lingcweliswe igama lami noma nawe uzofana noSathane. Aphakame mase ngimsebenzisile. uNkulunkulu lesikhathi ekhuluma nobaba umpostoli uthi washo wathi ungahambi uphakamisa noma ubiza imali ngegama lami. And wayikhuluma indaba yempakamo ukuthi abefundisi abaningi
baphakeme ngegama likaNkulunkulu. Banele baqale basetshenziswe uNkulunkulu, bazibone sebengcono. Bathi mina ngikhule kuNkulunkulu angizwe. Bazibone bengabantu abalapha phezulu. Kanti sonke asilutho phambi kaNkulunkulu. Sonke sidinga ukuba lapha phansi. Sivume ukuthotshiswa nguNkulunkulu. Hayi ngoba uNkulunkulu uyathobisana. And ukuthobisa nje wenzela wena nami. Wenzela ukuthi singahambi siphakame endleleni ngoba uzosithobisa yena. Ngoba inkosi uJesu yasitshela ukuthi umuntu oziphakamisayo kwenzakala uyathotshiswa. Mayese sithobisa yena kwenzakala uyaphakanyiswa. Yabona ukuthi kuzokusiza uvela usheshwe uzehlise wena. Uvela usheshwe uzithobise wena nje ungazi uthotshiswe. Ngoba makufike leso sikhathi uzobe usungasathandi. Hayi ngcono uzithobe kusemanje. Uzazi uthawu into yalutho ngaphandle kaNkulunkulu. Aqale kusebenza intando kaNkulunkulu umina aphele. Ukuthi bangazi kanjani emsebenzini kuphele. Ukuthi zonke izinto zibuzwa kumina. Noma mina ngaziwa ngokuthi nokuthi akuphele lokho. Ngoba uNkulunkulu uzoqeda uma wena ungadili naleyo nto leyo. Uma ungadili nalelo piko kulelo uNkulunkulu uzoqeda and maseqedwa uyena ke kuzoba buhlungu. Hayi ngeke kube mnandi. Kuthiwa ke akuvivinye azokusenhlizweni yakho uma ubuya kuyigcina imiyalo yakhe noma qha. Yileyo nto ke afuna ukuyazi uNkulunkulu. Ukuthi njengoba sekukhethile nje, njengoba sekubizile nje, njengoba uhlezi la ukhona ulalele, uzoyigcina yini imiyalo yakhe noma uzohlambalaza igama lakhe. Yikho ke abantwana bakhe badinga ukudlula lapha phansi. Badinga ukuthoba, bathotshiswe. Indlela yomntwana kaNkulunkulu idlula ehlane akukhathaliseki ukuthi hayi akukhathaliseki. Ngoba noJohane umbhaphathizi wayekuphi? Wayelapha ehlane. Esenza umsebenzi kaNkulunkulu elapha ehlane. Edle inkumbi lapha. Ngolo ukuthi kungemnandi. Kwelika moya wayelapha phezulu. Inkosi uJesu izisho ukuthi akekho omkhulu kunoJohane. Kodwa futhi omkhulu yilowo ozoba isikhonzisa sabo bonke. Futhi kwelika moya wayemkhulu kodwa uma wayengabukwa abantu. Abanye abantu bahlezi ezindlini ezinhle lapha ezobukhosi. Yena ubhizi lapha ehlane. Njengoba kusebusika nje kubanda. Yena ubhizi nomsebenzi kaNkulunkulu. Abantu abafuna uNkulunkulu bashiya imizi yabo bangale kuJohane umbhaphathizi ukuthi bawubhaphathizwa. Bashiya indawo abahlala kuzona. Ngoba bezofuna uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu kuyacaca ukuthi kanti kaningi sitholana naye ehlane. La ehlane lasitholana naye isikhathi esikhulu. Kuthiwa ke lapha kuverse 3 wakuthobisa ke. Wakulambisa. Hey, wakulambisa. Yazi khona abalambile njengamanje. Indlala ikhona ekhaya. Awazi ukuthi uzosuka uyephi wenzeni. Kwesinye isikhathi mhlambula nje so uNkulunkulu ungazoqalekisa amadimoni wena uthi kanti la nje so uNkulunkulu. Wenzelani? Uyathobisa. Siyeza isikhathi sakhe la izokhulula khona uyazi yena. Kodwa njengamanje usisesikhathini sokuthotshiswa. Ungabaleki, ungayishiya indawo yakho. Ngoba ngesikhathi uthotshiswa uSathane uzofika. Athi buka wena uthi uyakholwa. Angani nabo sibani yababona ba compromise ukuthi impilo yabo ihamba kanjani, ihamba kahle. Lithini kanti ilokhu zihubo lika Asaph. Uthi wacishe washelela. Ebona abantu abahamba kabi bengakhona. Kodwa indlela yabo kubukeka sengazi ukuthi iyaphumelela.
noJob zathi yebo ngathi bayabusiswa labantu abangakholwa. Kanti hayi ngoba abavivinya, abanaNkulunkulu, akekho bavivinyayo. Kodwa wena uhlupheka kanjena nje ngoba uyavivinya. And khona la uNkulunkulu akusakhona. Ungavumi ukuthi sitha sikukhohlise. Bekezela mntana sekhaya. Bengizothi mina hlala edolweni. Bekezela. Khuthalela umkhuleko. Makukubiza ukuthi ungene emkhosini. Ukhuleke ngoba siyeza isikhathi sokukhululwa kwakho. Kodwa manje usavivinya. Babusisiwe abayokhuthazela ukuze besigcineni. Yilabo bantu abazosindiswa. Laba abahluleke endleleni ngeke basindiswe. Sho kanjalo inkosi uJesu Mateyu 24. Ukuthi oyokhuthazela kuze kube sekugcineni uyena ozosindiswa. Hayi noma uyabona ukuthi kuyashisa. Salusa ukukhuthazela. Sekuseduze phambili. Inkosi uJesu siyabuya. Wakulambisa, wakupha ukuba udle imana obungalazi. Yabona ukulanjiswa mina ngiyakwazi. Ngikhule simpofu ekhaya. Le mana athi uMose la imana obungalazi ngiyalazi. Beke kungabikho ukudla ekhaya, ngibheke ngibona ukuthi angazi kuzodlwana la ekhaya. Kuvele kufika umakhelwane afike nokudla. Sidle siyaphila namhlanje. Sonke. Akekho phakathi kwethu owafa wabulawa indlala. Kodwa futhi bekungekho umuntu obesebenza. Isikhathi esikhulu. Kodwa uNkulunkulu wagcina iveza indlela yokuthi sisuke kulesimo kade sikusona. Kodwa usiphila imana. Sakhula sabangaka. Nawe mntana sekhaya. uNkulunkulu uzokupha imana futhi uyalibona uyakupha ngoba ngithe ukazulu lengadlile. Khona manje ukuthi ukwazi nje ukufika enkonzweni kuwumusa kaNkulunkulu. Abanye abakwazi. Okubhlungu abanye basevangelini lamanga. La beshunyezwa khona ithunywa likaSathane. Kuhlungu kakhulu ke lokho. Ukuthi uthi uhamba kahle kanti usulahleke kokugcina. Bakhohlisiwe abantu. Kodwa thina sibona imana lomphefumulo wethu. Sho kanjalo ilokhuza icilongo number 36. Ukuba akwazise ukuthi umuntu akaphili ngesinkwa sodwa. Kepha ngakho konke okuphuma emlonyeni kaJehova yikho umuntu aphila ngakho. Ukuphila komuntu mayikhuluma uNkulunkulu ngokuphila. Akusona isinkwa sodwa siphilisa umuntu. Umuntu uyingxenye ezintathu. Into ephilisa noma isinkwa siphilisa umzimba. Kodwa umzimba uwodwa awusuwona umuntu. Umzimba uwodwa nje ungenamphefumulo ungenamoya ufile. Kudingeka ukuthi kube nomoya. Lo phefumula uNkulunkulu ukuthi umuntu aphile. Manje ngaphandle kukaNkulunkulu, ngaphandle kwamazwi aphuma emlonyeni kaNkulunkulu, umuntu ufile. Njengoba kwenzeka kuAdam noEva. uNkulunkulu wafaka amazwi akhe. Wathi ningadli kuloya muthi. Wafika uSathane. Wakhipha izwi likaNkulunkulu wafakela uSathane wathi idlani kuloya muthi. Base belalela likaSathane bona bekhipha elikaNkulunkulu. Ukungabikho kwezwi likaNkulunkulu phakathi kwabo kwasekudala ukufa. Lokho esizwa ngakho la lokho. Ukuthi umuntu akaphili ngesinkwa kuphela. Kodwa enye yezinto aphila ngazo umuntu yizwi likaNkulunkulu. Yikho inkosi uJesu lapha kuJohn 6 kuverse 63 uma ngingaphosisi. Uthi nina seniphilisiwe
ngamazwi engiwakhulumekile. Kusho ukuthi inkosi uJesu ingakakhulumi nabafundi bayo ngamazwi ewakhulume kubona bebefile. Into abavusile baze baphile ngamazwi aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Yiwona ke aphilisayo. Yabona ke indaba yehlanu ayinayo iexception ukuthi wena ubani. Indaba yehlanu nokuthotshiswa neGibhithe yenzeke enkosini uJesu uqobo lwayo. Kube kunguNkulunkulu kodwa unele waqala wazokwembatha inyama. Into yokuqala yenzeke enkosini uJesu mayembathiswa inyama yathotshiswa. Angikholwa ukuthi khona phakathi kwethu umuntu owazalelwe esibayeni la. Kodwa inkosi uJesu yazalelwa esibayeni. Uthotshiswa lokho. Uthotshiswa nje ngoba usuke wabasenyameni. Mawusenyameni nje lindela ukuthi ungathotshiswa. Inkosi uJesu uqobo lwayo inguNkulunkulu yazithobisa yazalelwa lapho kunephunga khona kunuka kabi. Agcinanga lapho. Njengoba uAbrahama uyise wabakholwayo okwayithola eseGibhithe nenzalo yakhe. Nayo inkosi uJesu yathotshiswa yeswa leGibhithe. Yaba ngumfokazi. Ibe inguNkulunkulu. Yikho ngithi akuna exception. Hayi ukuthi into abefundisi kuphela leyo ukuthi bayathotshiswa. Umuntu obizwe nguNkulunkulu obizelwe ukuthi ayezweni lesethembiso. Hayi iGibhithe limele. Uma ubungakayi eGibhithe uyothotshiswa khona usazoya. iGibhithe lingaba noma yini othotshiswa ngayo. La uzibona khona ungeyilutho. Uphethwe inkosi yesinye isizwe. Uzithola khona ungena say. Makuthi wayenza lokho ubona ayikho into engayenza. Ngoba labantu ngesikhathi beseGibhithe mawuthatha isitina wakhe usibeke lapha yana. Ukuthi uyahola noma ngahole akusho lutho lokho. Maye ngakwenzi lokho siyakhala isibhaqa. Ngobani uthotshisiwe. And kuyintando kaNkulunkulu thabelapho abese kuthotshisweni. Nawe mhlambe khona lokhu kuthotshiswa okukho. Ayake sibheke uMateyu isahluko 4. Khona sizwa kahle indaba yokuthotshiswa. Sizwe futhi ngenkosi uJesu uNkulunkulu qobo lwakhe. Kuthe Mose emhlabeni hayi ukuthotshiswa khona hayi kukhona. Kumele wonke umuntu ongumntwana kaNkulunkulu. Sihloko sakhona sithi ukulingwa kukaJesu. Verse 1 to 4. Khona uJesu waholelwa ngumoya ehlane ukuba alingwe nguSathane. Waholelwa ngumoya ongcwele. Umoya kaNkulunkulu. Umholelela lo moya ukuthi kwenzakaleni? Alingwe. Njengoba laba abantwana bakwaIsrayeli uNkulunkulu waveza indlala ngoba mhlambe bona uma babezoholoma kaNkulunkulu babezothi no. SeGibhithe angithi wena uNkulunkulu wathembisa obaba ukuthi nalizwe lesethembiso eKenani. Manje usuthi maseGibhithe wabona uNkulunkulu uthi yabona ke lapha ngizobathobisa ngendlala. Ngoba mhlambe ngeke bangilalele mangaba ngizokhuluma ngomlomo wami. Kungenzeka lokho. Kodwa inkosini uJesu ngoba yayimlalela inomoya ongcwele isibhabhathiziwe. Usukwenze konke walenza izwi likaNkulunkulu. Ithi inkosi uJesu mayikhuluma noJohane ithi ngibhabhadisa uyenqaba uJohane uthi hayi mina okumele ngibhabhadiswe ukuwe. Uthi inkosi uJesu kwenze lokhu ukuze kugcwaliseke ukulunga. Ngoba ukubhabhathizwa ukulunga. Uthi ke usukugcwalisa konke ukulunga kaNkulunkulu walenza izwi likaNkulunkulu uphinde futhi uyoholela ehlane. Uphinde uyothotshiswa sekunjalo. Hayi usuhambe endleleni wathi sengisibhale phansi zonke izono zami asikho engisikhumbulayo uvela uthotshiswe. Phena ihlane. Awayiswe ehlane inkosi uJesu. Mayifika ehlane
sitshelwa nje ukuthi wayeholelelwa lapha ehlane ukuthi alingwe. Njengo-Israyeli owaholeleka ukuthi makahambe ehlane maye elizweni lesethembiso, walingwa khona evivinywa. Nayo-ke inkosi uJesu yayiholelelwe lapho ukuthi ivivinywe. Hayi kuney'ndawo zokuholelelwa ukuthi yakuzona, kanti kwenzelwa nje lokho ukuthi vivinyeka wena. Okwakho ukuthi nje uvivinywe. Yini uNkulunkulu efuna ukukuvivinya? Kunalo msebenzi akubekele wona. Angafuni ukuthi uqale ungakawenzi. Inkosi uJesu ingakakhuluma amazwi okuqala eshumayela ithi phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Kwadinga ukuthi iqale ehlane. Iholwe uNkulunkulu. Ingakaqali ukusebenzela uNkulunkulu. Nomunye mhlawumbe uNkulunkulu uzomsebenzela ngobufakazi bakhe. uJohane lo wabhala isambulo uzithola esesiqhingini sasePatmos esekhishwe namehlo. Uthi kungenxa yobufakazi bakhe kusenzeka lezo zinto. Uye esiqhingini nje lapha ngenxa yobufakazi bakhe. Omunye uNkulunkulu angamsebenzisa ngobufakazi. Ngibona mina ubufakazi bukaMama uMkhabela kuna more than 10,000 njengamanje. In less than 2 weeks. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu umsebenzisa ngobufakazi. And sekunezikhathi ezimbili engizaziyo ngoba sekunesikhathi ngimazi. Bezama ukumbulala. Nabathakathi bezama ukumdlisa ukuthi makafe. Kodwa uNkulunkulu wamsindisa. Ngobani? Ngoba uNkulunkulu besazi ukuthi kukhona indlela azomsebenzisa ngayo. Kodwa nesitha futhi besibona ukuthi uzosetshenziswa uNkulunkulu lo kufanele ngimyise. uNkulunkulu kuze singaphakamike kwesinye isikhathi siqhutshwa yena, hayi ukuthi isikhathi uyena osiqalisa ehlane. Ngoba inkosi uJesu yaqala ehlane before yenze umsebenzi kaNkulunkulu, before yenze into ebiyizele emhlabeni. NjengoMose before enze lokho ayekuzele emhlabeni waqala lapha ehlane. Uhlangana noNkulunkulu kuphi? Ehlane. Mayifika ehlane eyolingwa, uyalingwa umsindisi inkosi yethu uJesu. Verse number 2. Esezilile ukudla izinsuku ezingama40 nobusuku obungama40 wagcina walala. Uthema eholelelwa lapha ehlane. Eholelelwa ukuthi makalingwe. Ngikholwa ukuthi wabona ukuthi ngiyozolingwa la. Into ezongisiza ukuthi ngikhululeke kulokho kulingwa ukuthi angene emkhosini. Mhlawumbe nawe kunalezi izilingwe ezikulandelelayo. Ihlane lakho mhlawumbe nawe uholelelwe ukuthi lingwa. Wenzani ke wena mawulingwa? Inkosi uJesu yathi mayiholelele kulingweni yavele yangena emkhosini. Ngoba lapha ku verse 1 asizwa ukuthi yayiholelelwa lapha ehlane ukuthi mayingene emkhosini. Kodwa futhi mase ifikile ehlane iyolingwa sithola isingene emkhosini. Mhlawumbe isitha size sifike nje osukwini lika number 40. Kungenzeka ukuthi yilo mkhosi wakhe owawenza ukuthi isitha singabi nawo amandla okusondela kuye. And isitha kuzwakala la ngoba kuthiwa ngesilungu kuthiwa when it was 40 years or when 40 years was passed. Akushiwo ukuthi after 40 years. Kuthiwa when, not after. Okuthi ngikholwa ukuthi ngosuku luka 40 walamba. Ukulamba kwakhe angazi noma yikhona yini okwenza ukuthi uSathane athole ithuba lokuthi azomlinga. Sonke lesi sikhathi kusho ukuthi bengalambi. Waze wafika ku day number 40. Mayifika lapha ku number 40, ngicabanga ukuthi ongakapheli unumber 40. Wavele walamba. Walamba isikhathi sakhe somkhosi singakapheli. Sekusele kancane ukuthi siphelele. Mhlambe nawe sekusele kancane salisubekezela. Sekusele kancane esoshaya intaba. Walamba. Wayeseyafika umlingi. Ndoqala umlinga ngaye wamlinga ngokudla.
sasibona isithi ukuthi la ehlala kukho kudla la. Sathi okay, uma uyindodana kaNkulunkulu, ube ngazazi. Khona ungazazi, awuzazi into indodana yababa wakho. uSathane uyafika silindi kanjani? Uma ungumntwana kaNkulunkulu, ungahamba nalapha khona izilingo uzogcina uNkulunkulu. Hayibo, iBhayibheli lithi ungabeka yini amalahle esifubeni uqeda ungashi. Uzise kulingweni. La izinto ezimbi khona la kubusa khona uSathane. Uqonda uzosinda. Ithi inkosi uJesu ungamlingi uNkulunkulu. Ukulinga uNkulunkulu lokho ukuthi uyoziphonsa endaweni oyaziyo ukuthi nesilingo lendawo. Kodwa balekela lezo zinto. Kunezilingo ezibalekelayo othi nje noma ngabe ubona sesingifice la ngikhona osekusho ukuthi manje mangibaleke. Ngoba uma ngingabaleki sizongifica lesi silingo. Lana ngisitha siyabona akukho kudla la. Le ndawo kuyona ekuzileni kwakhe ubalekele izindawo ezingaba nesilingo. Siyasifundiswa ke ngokuzila ukudla. Hamba uvakasha komakhelwane uphaqoza indaba. Uzogcina usuhleba. Uhamba ubuka omasophi. Kodwa usemkhosini. Uzogcina usuyithola ezinkingeni. Ubheka indawo la uzoba safe khona ube nesikhathi noNkulunkulu. Waba safe inkosi uJesu yathi ngoba sengolele ehlane ngiyabonga. Kulehlane ngizoba kulona angizuya lapho khona kumila khona izinto zasendlidlwayo. Ngizoba sendaweni enginesiqiniseko ukuthi akukho lutho oludlwayo ngoba ngisemkhosini. Wafika kumlingi eselambile. Uzomlinga ngale ndlela ethi manje imphethe indlala. Manje kuthiwa umuntu indodana kaNkulunkulu uqula lawa matshe abe izinto. Mase izinto lawa matshe lawa uzokwenzani? Yini ezoyenza inkosi uJesu? Nazi indlala ikhona phela. Nazi izinto sezikhona wenze njani ke manje? Ungathi usazodla. Yabona ke sithi ukuthi sinjani? Sikholele endaweni la uzowela khona esilingweni. Kanti bese kuyisikhathi sokugcina. Hazi mhlambe sekusele nje few hours. Mhlambe few minutes ukuthi kuphele kuqo u40 days. Sase sifikile isitha. Sizomshaya kokugcina. Ukuthi angabisafinyelela lapho finyelele khona, ungasaphumeleli icebo likaNkulunkulu. Ngoba isitha besizolwa necebo likaNkulunkulu ngempilo yenkosi uJesu ukuze mina nawe singasindiswa. Njengoba silwa nawe nje sitha, ukuze yilo nalo kumele asindiswe ngawe angasindiswa. Ngoba khona abantu mhlambe kumele basindiswe ngokuthi inkosi uJesu isebenza wena. Kodwa isitha sizomelana nalokho. Verse number 4. Kepha waphendula wathi kulotshiwe ukuthi akusinkwa sodwa umuntu ayakuphila ngaso, kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Sesikufundile ke lokho kuDeuteronomy ukuthi umuntu ukuze aphile ngokuphila kokwendlela kaNkulunkulu, angikhulumi ngokuphila kwalomhlaba. Ngikhuluma ngokuphila okuphelele mina. Ukuthi uphile kulomhlaba uphinde uphile nakwezayo. Uma ufuna ukuphila ngaleyo ndlela, dinga amazwi kaNkulunkulu. Ukuwalonda uwagcina. Ahlale kuwe ngoba uma engahlali kuwe usenkingeni. Uyothi uyaphila kulomhlaba kanti ufile kwelikamoya. Bese ke asibheke unumber 11. Kuthiwa uSathane wayesemshila. Bheka kwafika izingelosi zamkhonza. Yabona ke uma ngabe usunqobile ngezwi likaNkulunkulu. Into enqobise inkosi uJesu la. Izwi likaNkulunkulu alikhulume kuSathane. Ebelazi lihlezi kuyena. Ngoba uma ubengenalo izwi likaNkulunkulu ekuyilona eliphilisa umuntu, angithi la kuDeuteronomy kuthiwa uma uqaphela ukuthi uyenze yonke imiyalo engikuyala ngayo namhlanje. Inkosi uJesu ngesikhathi ilingwa
yabheka yonke imiyalo esezwini likaNkulunkulu ukuthi noma yini ekhulunywayo mina ngizobheka ukuthi izwi likaNkulunkulu lithini kule nkulumo esengizwile. Ngoba uSathane uyasebenzisa abantu uyangena kubantu. Angithi wangena nangalezi inhlolo eziwu10 ukuthi awulinga uIsrael. uSathane angangena nanoma ubani. Ngisho nangumfundisi wakho omthembile angangena ngaye. Kuphela wena hlala ezwini ukuthi noma yini engena endlebeni yakho uyihlole ngezwi ukuthi izwi lona lithini. Ngoba mhlawumbe uSathane akafika ngalapha inkosini uJesu uSathane. Mhlawumbe kwafika nje kungumcabango. Kungazi ukuthi umcabango lo uthi yazi. Njengoba usulambile nje. Mangavele ngoba vele nendodana kaNkulunkulu ungenza konke. Angithi konke kwadalwa ngawe akukho lutho okudaliwe ngaphandle kwakho. Ungavele nje uguqule wona lamatshe la. Abezinto. Kanti no. Bekungesiyona intando kaNkulunkulu leyo. Ukuthi akaguqula amatshe. Uyazi uNkulunkulu ngesikhathi semhlabeni kunezinto aziyelelayo nje ziyimvelo yazo ngamabungu. Ngoba kuwe nami kukhona izinto uNkulunkulu ayilindele. Afuna zenzeke njengokuhlosa kwakhe ekubeke kuwena. Ngolunye usuku udlula ulambile. Ubengekho emkhosini ngalolu suku. Uhamba uzwe indlala. Mayizwe indlala ubona umkhiwane. Mayibona umkhiwane unazo izithelo. Yokuqalekisa. Mhlambe namhlanje inkosi uJesu inendlala yokuthola abantu abazosindiswa. Ubona wena ungumkhiwane ulambele ukuthi abantu mabasindiswe ngawe. Kodwa uzobona uma ngabe ungenazo lezi zithelo zikamoya. Ngoba uzilindele zona ithelo. Ilelo nalelo gatsha elingatheli izithelo ezinhle. John 15 liyanqunywa, lisikwe, lilahlwe, liphonswe kuphi? Emlilweni. Athi uJohn uMbhaphatisi izembe selibekiwe ezimpandeni. Ukuthi kunqunywe imithi engatheliyo. Imithi engatheliyo iyanqunywa. Yikho uzoqala ngokuvivinywa nje. Bese kubonakala ukuthi usuvivinyiwe. Izithelo zikhona yini? Ngoba mazingekho angeke aziveze yena automatically inkosi uJesu. Ngoba iyazi ukuthi ikudalela ukuthi iba nezithelo. Yayazi ukuthi lo mkhiwane yayiudalela ukuthi mawube nezithelo, kodwa lo mkhiwane awangaba nezithelo. Akazi uguqula ke lo mkhiwane awenza ube nezithelo, ngoba vele wayewenze umkhiwane kahle kahle isidalo sawo ukuthi mawube nezithelo. Manje usezoguqulela linki uma ungafuna ukuguquka. Uzokwenza inkosi uJesu ube nezithelo wena ube ungafuna ube nezithelo. Ubusenza izinto ezizokwenza ukuthi ungabe nazo izithelo. Ubulalela uSathane akuyisendaweni la uzolingwa khona. Njengoba lokho uSathane wayehlasela inkosi uJesu ukuthi guqulela amatshe ukuzadla. Athi mathe yaqala uyaphuma emkhosini kanti umkhosi wakhe is null and void. Awusenamsebenzi. Kanti uNkulunkulu befuna ukuthi makawuqede lo mkhosi. Athi sedlulile ekulingweni. Wabona uNkulunkulu ukuthi yabona kusibanibani. Uselungele ukuthi angawenza umsebenzi wakhe. Mhlambe wena ukhubeka la, usubambezela uNkulunkulu. Bekumele ngabe uyayinqoba lento. Udlulele phambili. Abesathi uNkulunkulu yabona kusibanibani. Sengizomsebenzisa ke manje. Ngoba sengibonile eyivivinyweni
engimnikeze zona uzinqobile zonke. NjengoJakobe wathola isibusiso, kwathiwa ubambene noNkulunkulu wanqoba. Lezi vivinyo uNkulunkulu aziletha kuwena ukubambana noNkulunkulu lokho. Umbuza ukuthi uyanqoba yini ukuze uthole igama elisha. Jakobe wathola igama elisha mayesenqobile. Kwathi usu-Israyeli igama lakho. Ngoba ubambene noNkulunkulu wanqoba. uNkulunkulu ubeke lesi sivivinyo wasinqoba. Wabeka lesi wasinqoba. Wabeka lesi wasinqoba. Manje usuthola igama elisha. Usungumntwana kaNkulunkulu. Usuyinceku kaNkulunkulu. Usukuthi nokuthi ngoba usudlulile la wanqoba. And noma usuqalile wawenza umsebenzi kaNkulunkulu, ayiphelele indaba yokuthi uqale phansi. Manje ke ngoba usuyawenza umsebenzi usulapha phezulu. No, ayihambi kanjalo. Uyoqhubeka uvivinywe. uNkulunkulu ufuna ukuthi ehlale ekubona njalo, uzibone ukuthi awuyilutho ngaphandle kwakhe. Yikho inkosi uJesu ibihlala ithandaza njalo ithi indodana yomuntu ayinayo indawo yokukhosela ikhanda. Elale entabeni ekhuleka. Yini ephuma ezulwini enguNkulunkulu ethandaza kangaka njengoba ungathandazi nje wena. Inkinga yakhe ukuthi ube senyameni. Mosenyameni nje uyalingwa uSathane. Mosenyameni nje uyavivinywa. Mosenyameni nje uNkulunkulu ungumntwana wakho ufuna ukukusebenzisa kuyo lenyama. Kodwa yazi ukuthi uzovivinywa, yazi futhi ukuthi uSathane uzokulinga. Umbuzo ukuthi uyanqoba yini ekulingweni kwakho ukuze usebenzele uNkulunkulu. Ingxenye yokuqala ebekufanele inkosi uJesu noma ebeyizele ukuthi ishumayele ivangeli kwabampofu. Mayiqeda ukuphuma kulomkhosi, sizwa isikhuluma ethi phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Yaqala manje yashumayela indodana kaNkulunkulu. Akuphelanga lapho, ngolunye usuku yahamba entabeni. Mayibuya ngakusasa, ibuya isiyazi ukuthi obani ezosebenzisana nabo kube ngabafundi bakhe. Ithole kuphi lokho? Entabeni. Kusho ukuthi noma ngabe usuyamsebenzela uNkulunkulu, udinga isikhathi sokuba sehlano sokuba sentabeni ukuze wazi okuyintando kaNkulunkulu. Ngoba mhlawumbe wayezokhetha noma ubani nje. Uma ubengahanga entabeni kanti mhlawumbe uzokhetha abantu abaronke. Kodwa wakhethwa laba bekuyintando kaNkulunkulu. Kube ngazuthi nakuba bezazi zonke izinto zasezulwini ekwazi kwasezulwini. Kodwa mosenyameni ngazuthi bakhona izinto ezicashelayo. Ekudinga ukuthi uziyele entabeni uyozifuna kuNkulunkulu ukuze zikwambuleleke ukuthi yiziphi lezi zinto ongazazi ezifihlwe inyama, ngoba inyama iyazifihla izinto zikaNkulunkulu. Inyama iyayifihla intando kaNkulunkulu. uDavid wangena enyameni walala nomkamuntu. Kwacasha kuDavid ukuthi wonile wabulala uUriya. Uyazi uzokhunjuzwa uNathani ukuthi wonile. Usezojaja ungazi ukuthi omunye umuntu omubi yena uzibone emuhle. Ngoba inyama ivale lokhu kuyintando kaNkulunkulu. Yikho ke kungesona sodwa isinto esimphilisa umuntu. Kodwa nawo wonke amazwi aphuma emlonyeni kaJehova ukuthi nje uyohlala noNkulunkulu ehlala. Ufuna ubuso kaNkulunkulu uzoyazi intando kaNkulunkulu. Uma ungakahlali nje noNkulunkulu uyohlala ungayazi intando kaNkulunkulu. Mhlawumbe nalesi siphiwo naso awuyazi intando kaNkulunkulu. And isitha sogcina sikuthola bese sisebenzise le talent lakho oliphiwe uNkulunkulu. Sisebenzise lokubi. Ngiyacabanga ukuthi noma angithi angikholwa ukuthi ukhona umuntu owamdala uNkulunkulu emdalela ukuthi makabe inyanga noma abe isangoma. Angikholwa. Angisho ukuthi akunjalo kodwa ngithi angikholwa.
ngoba uNkulunkulu bathanda bonke abantu bakhe. Kodwa ngikholwa ukuthi uSathane labantu ugcine sebenza babe izangoma nenyanga benezipho ezithize, ngoba kukhona abantu abangakholwa baze bafe bengakholwa kodwa bengezona inyanga nezangoma. Mhlawumbe laba bantu uSathane abantu abanazo iziphiwo zokwenza imisebenzi yamandla, ngakho akakwazi na uSathane ukuthi abasebenzise ngaleyo ndlela. Kodwa laba abanalezi iziphiwo, lesi lesiphiwo lesi sengizosebenzisa ngendlela yami, kusho uSathane. Ngoba lo muntu akafuni ubuso bukaNkulunkulu, lo muntu akaphenduki, lo muntu akamfuni uNkulunkulu ngale ndlela ekufanele amfune ngayo. Athi uNkulunkulu ngifuneni ngisenokutholwa, ningibize ngiseseduze. Omubi ashiye indlela yakhe embi abuyele kuJehova. Yilokho kudingakalayo. Inkosi uJesu maseyifike ku-assignment yesibili esithola lapha kuMateyu 1:21, ithi inkosi ithi ngelosi uyakumqamba igama lokuthi uJesu ngoba nguye okhulula abantu bakhe ezonweni zabo. Ngesikhathi ishumayela ibishumayela izwi likaNkulunkulu ukuthi abantu bakhululwe ezonweni zabo, kodwa bekuzokhululwa labo kuphela eshumayela kubona. Kwakudinga ukuthi ife nayo ukuze sisindiswe thina. Insindiso ayifikanga kalula enkosini uJesu. Mase kufika isikhathi sensindiso, inkosi uJesu yaba lusizi ngendlela emangalisayo. Yaba lusizi inkosi uJesu ngendlela emangalisayo mase kufika isikhathi sokuthi masindiswe. Uma ubheka lapha kuMateyu 26:36, khona uJesu wafika nabo endaweni ethiwa iGetsemane. Wathi kubafundi, hlalani lapha ngisaya kukhuleka laphaya. Ngoba yayikhuleka inkosi uJesu. Wathatha uPetru namadodana amabili kaZebediya waqala ukuba nomunyu nosizi. Khona wathi kubo, umphefumulo wami ulisizi kakhulu kuze kube sekufeni. Hlalani lapha nilinde kanye nami. Yabona inkosi uJesu mayisize kube ngazuthi icela abantu abazoyikhulekisa, abazolinda kanye nayo. Isimo sasinzima. Ngoba yini? Ukhethwe uNkulunkulu. Ubizwe uNkulunkulu kunala assignment ayinikezwe uNkulunkulu ukuthi ayenze emhlabeni. Mhlawumbe nawe kunale assignment uNkulunkulu akunikeze yona emhlabeni, kodwa mhlawumbe ukakathandazi ngale ndlela inkosi uJesu yathandaza ngayo. Yaba munyu, yaba lusizi. Ikhali inkosi uJesu ikhalela uNkulunkulu. Kubafundi bawo 12 noma ke ngalesi sikhathi basebe u11, yathatha i3. Angazi kungani thatha labantu abayi3. Verse 39, waqhubeka ingcosana wawa ngobuso bakhe, wakhuleka wathi, Baba, uma kungenzeka akudlule kimi lesi sitsha, nokho kungabi njengokuba ngithanda mina, kodwa njengokuba uthanda wena. Njengoba abaningi bethu bahlaselwa kulesi sikhathi, uzofisa ukuthi lento ingadlula kuwena, kodwa makuyi assignment yakho ngeke idlule. Ngeke idlule leyo nto kuze kuphele iassignment yakho oyinikezwe uNkulunkulu. Wayeseza kubafundi wabafumana belele, wathi kuPetru, kanti beningelinde nami ihora libelinye na? Mhlambe nawe ulele kwelikamoya. Mhlambe kufika isikhathi sokuthi vuka uthandaze, ulala ufike lobuthongo, ulale lobuthongo. Uyalala kanti isikhathi esinzima, akusona isikhathi sokulala lesi. Akusona isikhathi sobuthongo lesi. Isikhathi sokuthi umbizo uNkulunkulu ukhuleke. Isikhathi sokuthi mangikhuleke njalo njalo, ngifuna ubuso bukaNkulunkulu. Lindani 41, lindani nikhuleke ukuba ningangeni ekulingweni.
umoya uyavuma kepha inyama ibuthakathaka. Yezwa ke, lindani nikhuleke. Kuzonisiza ngani lokho? Kuthi ningangeni ekulingweni. Ngoba mongene ekulingweni uzofa. Kusiza wena ukuthi ulinde uthandaze. Ulinde, khuleke, funa ubuso kaNkulunkulu. Kungenjalo uzongena ekulingweni. Umoya uyavuma kodwa inyama ithakathaka. Yikho umpostoli Paul ngithi kwabaseRoma 7 mangaphosisi uthi lokho engithanda ukukwenza angikwenzi. Uthi lokho engingathanda ukukwenza ngizithola ngikwenza ngenxa yesono esiphila kimi. Ngoba inyama ibuthakathaka. Umoya yiwona othanda ukwenza okuhle, uyavuma. Kodwa inyama ibuthakathaka. Yilento ke eyaletha uJesu entabeni ukuthi ayokhuleka lapha eGetsemane nabafundi bakhe. Ingenxa yenyama ebuthakathaka. Sithotshiswa nje kungenxa yenyama ebuthakathaka. Inkosi uJesu yiswa ehlane nje kungenxa yenyama ebuthakathaka. Nakuba inkosi uJesu binguNkulunkulu, inguNkulunkulu vele namhlanje. Kodwa ngenxa yenyama eyayiphila kuyo inyama ebuthakathaka akukhathaliseki ukuthi ubani. Akukhathaliseki futhi ukuthi unomoya ongcwele, uzelwe ngumoya ongcwele wena, kodwa ndokusala ukuthi inyama ebuthakathaka. Ukuze le nyama ebuthakathaka uyinqobe udinga ukuya emthandazweni. Le nyama ebuthakathaka ukuze uyinqobe udinga ukuya emkhosini. Iyona ke indlela yokuthobisa le nyama. Ngoba le nyama ifuna ukuthoba emhlabeni. Ifuna ukuphakama, ifuna izinto ezithandwa yona, kodwa wena umele ukuyikhalima. Namhlanje usuyitholile indlela zokukhalima inyama yakho ukuze noma ebuthakathaka kodwa umoya athole amandla ukuthi wenze lokhu kukamoya. Ngoba uma ungakhuleki uzihlanganise noNkulunkulu, ngoba ukukhuleka ukukhuluma noNkulunkulu uzihlanganise naye. Ngoba inkulu indaba esikukhulumeni. Ithi inkosi uJesu senihlanjululiwe ngezwi engilikhulumekile. Kusho ukuthi umuntu usengcolisiwe ngezwi elikhulunywa uSathane kuye. Liyamngcolisa. Angithi uEva kwanele kwakhuluma inyoka yathi hayi ungadla ngeke ufe. Lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi sikhulumela inyoka. Umuthi lo wanqaneleka kuEva. Uyabona ukuthi kahle kahle amehlo kaIndlebe kaEva namehlo akhe angcoliswa yizwi elikhulunywa uSathane kuye. Kodwa futhi sinqoba ngezwi. Uma thina uSathane ezothi uyasingcolisa ngezwi lakhe, sizihlambulule ngezwi likaNkulunkulu, njengalokhu kwenza inkosi uJesu. Wafika uSathane ngezwi lakhe ezomngcolisa, wayihlambulula ngezwi likaNkulunkulu. Wafika uSathane ezomngcolisa, wayihlambulula ngezwi likaNkulunkulu. Yayibona indaba? Ekugcineni kwaphetha uJesu, kwagcina uJesu ngezwi likaNkulunkulu. Kwaphetha izwi likaNkulunkulu. Wena-ke kudibhethe onayo noSathane kuphethe likabani izwi. Manje kwaphethe likaSathane usungcolile. Kodwa makuphethe elikaNkulunkulu uhlanjululiwe. uJesu Kristu inkosi. Ukuba mama sasikhulekele. Simbalo kusushisa.